Pick one. Hey, book. Tata one. Ukitwa hivi. Hii ndio kitwa. Ulandele. Konke ufuna ukuthengela yona. Sambeni. Cabanga ukuthi ngiyokuthengelana. Gas. Khuluma, ngicela ngiyokuthengelana. Konke ufuna ukuthengela yona manje la fast. Imbali. Uyabhula wena. Iphathele intombi imbali mina, kumele iphathele yona. Ufuna ziphi la? La. Why you get it? Why less? Ngoba like sinuka kamnandi. Lezi ingapheza semathunini lezi, semathunini lezi. Why you get it? Nabona besifazana bazazi baphila. Sethi delile manje. Ngidwa yini? Yini into egidwa? Pick one. Hey, book. Tata one. Ngidwa yini? Yini into egidwa? Usho ngalezi? Yeah. Why less? Because I'm a roses. Yeah. Okay, sharp. Yabona ke umfazi kulolu umjabulisi imbali nje. Jabulu uyafa. Yazi baby ngiyaqala ukuthengela umuntu imbali ngawe. Ama exashebile ke. Okay guys, Shele. Okay guys, ningakhohlwa Ukusubscribe useshilo kayigeke. Ningakhohlwa ukusubscribe. Shano baby shano. Okay guys, ningakhohlwa usubscribe. Okay. Final.